Melisha abaningi bayibakubize kanjalo na umgqibelo sibuya kuona nemvula lishaya ubonakele stage nama video akhona abantu kodwa bayafisa ukuthola ukuthi ngempela kanti kwenzekeni iphela kanjani le airtime iphele kanjani airtime yebo cha umuntu aqale azimelele ubalaleli boKhozini FM aphinde abonge ithuba kunina njengaba sakazi ukuthi mhlambe isikhathi sokuthi ngithathe njengomuntu nami ebantwini noma ngelutho ngithiwa nje ukuthi ngiphefumule akukumina ngizokusho bafowethu empeleni mhlambe sonke isizwe saseNingizimu Afrika siyamuzwa udadewethu nje bekhuluma njengamanje ukuthi uyaqhubeka umuntu onolimo nenhlabathi ithuka abantu kunjiya so nabantu bayizwela angicabanga ukuthi ke nami ngingaqoka ijazi elifanayo nodadewethu ngoba mina ngumuntu wesilisa abantu besifazane lezi nsuku sibhekene nesihlava esikhulu sokuthi bayabulawa bayahlukunyezwa kunalento okuthiwa i-GBV ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane siyagqugquzela kakhulu eNingizimu Afrika ukuthi abantu besifazane abaqhubeke behlonishwe uzokhumbula ukuthi bengifake imvunulo estage njengoba ngifake imvunulo estage bengimele futhi ngamanye amazwi ngirepresenta uZulu ngoba imvunulo yaziwa koShaka noDingani noSenza nakhona futhi ezinye inhlanga thina namanye nezinye izizwe ziyahlonipha njengabantu abangamaZulu sizithathe nethembu sidume njengabantu abanothando nabantu abakhothanyelwa ngabantu besifazane nabahloniphana nabantu besifazane nabantu abanothando nabayihlonipha kakhulu ngicabanga ukuthi lesikhathi usisi ekhipha amagama wakhiphile akhomba okungamhloniphi njengeciko eselinamava eMzansi lokho kubabhidile noma kuphoqile izulu ngicela ukuxolisa kakhulu kubantu bakwaZulu ngicela futhi ukuthi konke mhlawumbe ayikhona ngoba ngenze ukuthi khona imindeni anayo ba-understand nje ukuthi sineyinkinga siphuma emakhaya ngafani kuyenze ukuthola ukuthi umuntu uneyinkinga mhlawumbe emshadweni wakhe noma nje kwezothando kugcine mhlawumbe lokho kuqhaphakela nasemsebenzini wakhe ngicela ukuthi bangixolele kakhulu udadewethu kuZimdoller ngiyamhlonipha kakhulu odabeni lokuthi mhlawumbe ngibe late angifikanga ngesikhathi ngicela ukuxolisa kakhulu lapho ngiyenzile imizamo yokuthi ngixhumane nethimba elixhumana nabo ngoba empeleni akazi bexhumane nami bengaxhumani nami bexhumana nomfowethu uMasondo ngaba late ngo-30 minutes lokho kwenza ukuthi mangifika ngo-7 kade bengifanele ngidlale ngo-7 o'clock ngenxa yokuthi bengisuke eGoli indiza idileya lezulu inetha bafowethu manje ke masihambe emgaqweni kunama-activities akwenza ube late noma ngabe yiphi event abantu bakujwayele lokho nanokuthi into ejwayelekile lento kuba late ngoba ngokungitshele nje ukuthi nje basilalele akukho nje umuntu wakaba late esikoleni mhlazane lutho waxoshwa uthi somkhulu umexicoka awuqedanga ngenxa nje ukuthi wakaba late ngosuku olulodwa ngoba akuyonto ejwayelekile ayo khona futhi kuyiphutha elijwayelekile like lenzeke kodwa beqala ukuthi libe nesigameko lapha la eThekwini nanokuthi ke sekuhlukumezeke kakhulu singabantu abangamabhinga ukuthi njalo bakhuluma nje ngeTheku imicimbi futhi kaMaskandi kuhlale njalo kuzoba nento engcolisa igama likaMthandi Umthandeni aziwe njengomuntu kuthiwe uhlaza uthiwa Umthandeni ufika unobuhlova unayo yonke lento echaza nje udadewethu njengamanje kodwa ngicabanga ukuthi kunabantu abebeshutha laphaya beshutha yonke into kusukela ngisuke emotweni kuze ngiyofika estage ngamenyezwa estage ngabizwa igama lami kwadlalwa ngisho ingoma konke kuyavela kunobufakazi bugcwele ku-TikTok ukuthi yonke into mina iyenziwe ngendlela ukuthi iyangivuna ukuthi bengangena estage i-perform ngithela masengizwa futhi ukuthi ayi ingathi akwemukelekile ngathi ngixolisa futhi kubantu ngathi ayisiphelile-ke i-time angibange ngisaqeda lokho bese ngizwa ngomuntu engishitha-ke i-mic bengithi ayindoda empeleni
mangithi ngiyaqalaza ngathola ukuthi hayi yikhekhe kanje awungase ngimoyizela ngoba ikhekhe asilisi thina singamadoda sakhuliswa ngenhlonipho saphinde sakhuliswa futhi sakufunda ukuthi abantu besifazane ngalabantu iyahlonishwa. Sakhuluma ngakho ukuhlonishwa nginembuzo emibili ngaphambi kokuthi sivale. Kunenye clip yakho enza ama-round ezenza ukuxhumana ngazo uyayazi yini ufike uqale uthi angimzondi bini uZimdoller angeke ngikwazi angazi utheni wasuthi isiphu ngifaka umsindo lapho ngoba kulangane ilalele engisaze bomnyameni. Uyayazi leyo clip ngasho ukuthi ikusho ukuthini? Yebo kukwenzela Pholundi ngoba ngikho umuntu obhizi usumile izolo kwaqhamuka nabantu abajinkathini laba bama-TV abebe khona futhi lapha ya baba nokumbuza ukuphosa imibuzo ethibeni ethize. Ngumuntu oyiciko-ke kwesinye isikhathi izinto ngeke ngibe ngobuciko ngokuhlonipha ulimi lwami. Kungenzeka uthole ukuthi mhlawumbe lokho kushoyo kungokunye ucikoza nje mhlawumbe bengicikoza ngakho ukukhanyisela abantu ukuthi ngempela udadewethu abangamthathi personal abazame nje ukuthi bagwinye kushisa lokho udadewethu ayikhona iqhubeke impilo yephambili. Wena ukwazi ngisho emnyameni lokho bokusho? Impela bafowethu impilo yaselawini iqeda utshani asiyeke yona into esiyenzayo. Asiyeke leyo mfowethu ngifuna ukudlela. Kodwa duyaza ububona yonke into ibikahle mhlawumbe hayi ukuthi khona okuncanyana obuke wakuthinta okungamanzana amponjwana cha. Akukho nje nokunothisa kanokuthi-ke kwezinsuku lezi bafowethu bayazi abantu abaningi ukuthi Umthandeni nje umuntu oshintshile kakhulu. Indlela engikhuluma ngayo, indlela engenza ngayo izinto, indlela nje engithatha ngayo futhi nezinto ngoba nalapha bazokhumbula ngihloniphe ngendlela eyisimanga. Ngithena ngifike emotweni yami ngafica amaphoyisa amaningi angunge imoto yami. Lokho kunginikeza ukuthi mhlawumbe khona i-trap ebikhona uyabo. Kodwa manje ifike kabi futhi iyafika sengamukela uJesu ngoba ngiqeda ukumukela uJesu njengenkosi kaMsindisi kulezi insuku. Hayi Nkosi kusiza manje ngathi ngakuphiphisa mfowethu. Nidlule lokho. Ngicela nikhuluma nosisi. Udadewethu uZimdoller. Angazi nje ngikhulume naye ngigcine nje ngivote umakhi mhlawumbe-ke sesingaphinde sixhumane ngesinye isikhathi. Kodwa uzimisele ukuthi cishe nje ukukhumelana umlotha nithelelana amanzi. Empeleni nje akhona amanzi angathelwa ngoba udadewethu ngoba nje enganayo iyodwa indlela yokuyiqeda enganayo aziningi. Ngicabanga ukuthi ngizozama leyo mzamo yokuthi ngibone ukuthi uqedeka kanjani udadewethu. Ngokubuka kwakho ubone ngathi une-enga. Ubone ngathi une-enga yebo noma unengcindezi nje ethile nje anayo mhlawumbe kubantu asebenza naye noma ithimba elithile. Nanokuthi nje bafowethu akwesibuze ngoba nabantu badala phela abazona iy'ngane. Yini le yenza ukuthi njalo Umthandeni emcimbini kaMaskandi kuphela futhi eThekwini, Cape Fountain, ePeople's Park, eMabhida. Lento nje rande nje eThekwini uma kunomcimbi eMalisburg, kunomcimbi esho kunomcimbi eGoli, kade kunama-manifesto lapha bengingena laphana kujabule wonke umuntu enkundleni. Uyakhumbula kaze ngaxhawulana nomengameli laphaya. Kumnandi nje futhi ngishayela iParis nokuthi kunabantu abasha mina abangithandile emveni kokuzwa iParis. Bengifisa labo bantu labo ukuthi bengithole sengumthandeni ovele kabusha njengoba sengamukela uJesu nje. Labo bantu labo bengaduki ngingafeli ukuthi phambilini ngingaba umkhepesheli noma senginakaletha. Mfowethu siyabonga kakhulu Umthandeni mani ukuthi usiphe isikhathi mfowethu nanokuthi ukhulume nathi kanje. Siyafisa ukuthi sengathi ngahamba kugcine kulungile lolu daba. Ngiyathokoza kakhulu bhuti wami, ngiyabonga ithuba. Umihle ngobona njengesicabha. Vele khoze FM isizula sitolikwa uyizole noma babili amasayidi wena kuphela ukwazi ukuthatha i-decision. Isivumele sijabu kuya dadewethu siwahlala ama-voice note ehlaza njengoba enjalo njengalokhu nikushilo okuphuma kunini ey'nhliziyweni zenu ngeke si-edithe lutho. Abalali bokhoze FM bacabanga lokhu ngale ndaba yenzekile. Hayi mina weZim ngivume wena sisi. Hawu ugcone kakhulu Umthandeni ngivume wena nje. Okay, before siya kwana une-birthday njengamanje ufisa lo muntu birthday ngaqala ungithumela njengamanje ku-071 613 6667 thumela i-birthday njengamanje while silalela ukuthi bathini abantu abakhulumayo. Asiqale ngodadewethu uvuma uZimdoller. Wenze kahle subefayile uqhubeke lokho mshayeke kona kuncane befayile ukuthi gowa wethu uqhubeke la uyachwensa lo. Hey basakazi bami ngathi banganda abantu abafana noZimdoller abangayincengi into engadingi ukuncenga
ukudlengwa, abangayihleki into engadingi ukuhlekwa. Ngiyayithanda le nto ukuze Umthandeni ezokwazi ukuthi akayona insizwa kubo bonke abantu emhlabeni, njengathi nje besizogcina mhlambe simfaka unyawo thina. Basazi bami bethemba lasekuseni, siyabonga ukuthi nihlihle uZimu azoyichaza kahle le ndaba ukuze abantu bazoyeka ukukhuluma into abangayazi ethandwa yibo. uZimu uyichazile indaba isakala kahle. Siyabonga kakhulu lihlethele yena abantu abakhuluma into okuyiyona. Sikamezano sisimroza njani? Mina nje khona ngisazi iside lika Zimdoller. Wrong nje Umthandeni ungena kanjani nge-stage? Wrong Umthandeni angeke kuze kulokhu kufihla ngoba ubhekayo washiyo Zimdoller ukuthi akungasokunabukelisa noma ngaphakathi lo. Hayi ngiyanibingelela uVincent uZitha wamdlalo waselo lapha eMelmode. Ngithi mina lapha wasakaza hayi